Nginibingelela nonke ababukeli be-Blaqlife TV, ngiphinde nginamukele kuhlelo lethu esilibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Igama lami-ke nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenyankomo Msavukazi Mvuleni, intokazi yazalwa uMamkhize. So today ngihleli noma uthe ucela ukungivakashela namhlanje azoxoxisana nami ukuthi yini le emkhinyabeza umoya kangaka esimphusha ukuthi azasifisa ukuthi aza-confess today. Sawubona. Yebo ngane yami njani? Ngiphila kunjani? Ngiyaphila. Ngi-right nami. Ngicela ubulise ababukele emakhaya masositshela ukuthi uze ngani lapha namhlanje. Okay. Sanibonani babukele emakhaya. Ngiqale ngokubonga ukuthi ungamukele ngane yami. Igama lami usilindile Msithole. Okay. So uma ube wena namhlanje la ekhaya? Ngizokonfessa la ukuthi ngabulalisa i-boyfriend yengane yami. Indodakazi yami kokuphela kwayo. Oh yo, okay. Singakafiki nje ekufeni kwe-boyfriend yendodakazi yakho. Wena-ke isimo sakho nendodakazi yakho uzwano ubudlelwano phakathi kwenu bawuthi unjani? Hayi bevele bubuhle kakhulu nje ngoba kuphela kwayo indodakazi yami enginayo. Nje bengekho lutho lo-wrong until ukuqhamuka le boyfriend yakhe ebewusikhotheni nje engayithandanga. Yebo. Usikhotheni kanjani? Biyenzani? Nje yabo labafana abahluphayo nje basendaweni abahlala emgwaqweni abangakhathalele nje kushonela ngabahlela emgwaqweni bona abanye uthola ukuthi babamba nabantu inkunzi ekseni bafuna ukuba amaphara nje kahle kahle. Shuthi undodakazi wakho uqomela eroundini? Yebo wayeqomela lapha endaweni engihlaza nje phakathi kwabanye abantu emphakathini nje wonke. Ngoba kahle kahle kwakungayona indlela ebengimkhulise ngayo le. Yebo. So usuthola ukuthi bayathandana wenza njani? Akwehlanga kahle phela kumina ngangakwazi ngisho ukulala ngisho ebusuku ngoba lo mfana wayesekhothena ngale ndlela ukuthi wayeze ngelinye ilanga azomlanda phambi kwami ngikhona ngibona egcekeni ngoba ebona ukuthi mina anginayo indoda. Phela mina nginomuzi wami ngihlala nezingane zami zo2 kuphela. Uyena yedwa intombazane futhi nginayo nomfana. Umfana usamncane uyena intombazane obese khulakhulile. Umngakanani untombazane? Untombazane wami ngaleso sikhathi ubena 16. Oh okay, besamncane kakhulu. Manje umngakanani? Una 24 years manje. Bana umntwana nalo? No, bebengakabi naye umntwana. Okay. So ekukhuleni kwakho indodakazi yakho ube umuntu onjani? Bekade umuntu obehavior nje. Ongamisa nasema-multiracial schools. Nje ngikhipha imali zami ezishisiwe ngimkhokhela omalume ngimkhokhela yonke into ngimkhulisa ngendlela yokuthi ngimkhulisa ngendlela yenkonzo. So like enkonzweni bebebhekwa abekukhona omama ababhekelela intsha ukuthi iziphatha kanjani ehamba lezo zindawo ezikanjalo wasiqhamuka lo mfana wayiphazamisa ingane yami. So mase undodakazi ezwe-ke lezi ndaba ufuna umtshela zona namhlanje mawucabanga ubudlelwano benu sebuzoba njani kusuka manje ke phambili? Uyazi-ke angazi lapho ukuthi kuzoba kanjani ngoba besizwana khona kodwa indlela ababethandana ngayo nami ngiyababona manje ukuthi babethandana futhi iyona into eyenza ukuthi ngize ngithathe lesi sinqumo ngoba phela ukhona umfana owayephethe kahle kabi lapha ebandleni engangimthandela yena. Yebo. Yena lo obhuti loyo wayengathandani namuntu ngaleso sikhathi? Akaze nje yahlupha yilezi ingane nje ezisebenza indaba yenkonzo ezigcule ebandleni iyashumayela yenza yonke into nje ingane ekhuliswe kahle nje njengazo zonke izingane ezikhuliswa abantu abakholwayo. So undodakazi lo wamchazela isizathu esivalid sokuthi wayomkhethela? Angimchazelanga kodwa nje ngangimtshela ubungozi bokuthandana nomfana okanje ukuthi akulikho ikusasa lapha yana. What if bekubambo lwakhe? Noma ngabe kuthiwa bekuwubambo lakhe kodwa bebengeke bazibalast laba abantu ngoba lo mfana lo ngikhuluma nje wayengeke azahlanganisa u25 years indlela aye umdlwembe ngakhona. Cela usithathe usibekeke kwenzakalani-ke usumbulalisa athini plan waplana wafika phi nobani zonke lezo zinto kwenzakalani? Ngathatha umzala wami ohlala le eNdwedwe emaphepheteni ngathi akeze kwami ngamxoxela sonke isitori kusuka nokuhlala saloko sihamba ngemoto simbheka lo mfana
ukuze ambone kahle umzala wami ukuthi uyinhloboni yomfana nokuthi uzokwazi yini ukwazi ukumbona noma ehlangana naye endleleni. Nanimstoka kahle. Sasimlanda la yebo. Okay. So yes, ngicela uqhubeke. Okay, mase ngibona ukuthi lento iyaqhubeka, le ngane isiyangiphendula manje, siyishintshile nayo manje ayisakwazi ukuthi mangiyitshele into ingangiphenduli, sekufuna kube yimina manje engizwa yona. Ngenxa yalo mfana ngambona ukuthi ilo mfana lo umthelela walento. Le ngane ngeke ize ngiphendule kanjena mina. Ngiyayazi izalwa yimina. Umuntu ofike wangena phakathi kwethu bekuyilo mfana engingamthandi ngoba nakubo lo mfana bese ekwazi ukuthi antshontshe. Ngiyacabanga ukuthi besedla nezidakamizwa indlela besehluphe ngayo emphakathini. Ngase ngitshela umzala wami ukuthi ngicela ukuthi abone ukuthi wenze njani. Umzala wami vele usebenza wona lo msebenzi wokuba inkabi. Oh, okay. Yebo. Kuthe ngelinye ilanga ukuze ngibe neshow yokuthi uzokwenza ngqo lento engimtshela yona. Yes. Umzala futhi angalenzi iphutha azakwazi ukubulala omunye umuntu. Imina engizomfonela lo mfana ngimbize ngithi akezela kwami. Yes. Njengomuntu esizoxoxisana naye. Mayefika lo mfana kwami ngimfonele indodakazi wami bengekho ngaleso sikhathi. Ngamfonela umfana ngathi akezela kumina. Ngathi asixoxe. Sizoxoxa mayelana. Manje ula endlini and now uneplan nomzala. Umzala vele sengimbizile wafika la endlini, wahlala la endlini. Yonke lento bazoyenza ngemoto yami. Oh, okay. Yebo. Umzala vele ufike ngeenyawo. Akafikanga ngemoto yakhe. Wafika wangena la endlini wahlala. Wahlala nje u3 days la endlini. Eloke elala la ekhaya ukuze kushayele usuku untombazane wami ahambe. Oh, okay. Wayezoyise endaweni esekudeni. Ngiyazabona kwenzakalani. Bezoyerest untombazane wami ngoba bese siqedile isikole sekunyaka olandelayo sena 17. Waseya erest untombazane wami nje kwakuwo February lapho. Wahamba ezobuya makuvalwa isemester yokuqala. Abuye ahambeke. Ingane yami le umfana lo ngimbize eze la kwami. Umzala wami vele uhleli la. Untombazane wami akazi ukuthi vele sengiplane kanje. Lapho nalomfana engim-introduce kuyena ebandleni sengiyabona ukuthi siyathanda siyamjwayela ukuthi ukhona. Kodwa manje isiphazamiso yilo sikhotheni. Oh, wasuzama kubahlanganisa. Yebo, ngase ngizamile ukubahlanganisa. And wabona ukuthi ngathi bayazwana. Yebo, babe izinto eziningi nje in common naye. Ngoba naye lo mfana wayevele efunda kule university vele engane yami eyofunda kuyona. Oh, okay. Babedlulana nje ngonyaka. Umfana wayenza u2nd year, yena ezoqala u1st year. So ngabona ukuthi naye iplan yami la ingakwazi ukuqhubeka kahle. And then wawusumfonela-ke wayeseza endlini-ke vele nomzala uselana then kwenzakalani-ke? Hayi wafika excited impela. Ukuthi ubizwa umamezala. Ubizwa yimina. Yes. Afike umfana ahlale-ke ngimenzele ukudla ngibe open nje kuyena ngimwelcome nje. Umndeni wakhe ujwayele? Ngiwujwayele umndeni wakhe. Ngiwujwayele sesikhulume saphuza sasisadela. Ngoba even uma wakhe bekade ebona ukuthi angimthandi bese kujwayele uma wakhe ukuthi angimthandi futhi naye beyibona ukuthi ingane yakhe bese kushuthi kahle besegeze izandla njengengane yakhe. Ngoba naye bese ibona ngendlela engibona ngayo nami lento ukuthi lezi ingane ngeke izekwazi. Yami ingane se-university yena akawuqedile ngisho umatric uyakhothena ubamba inkunzi manje. Sengingazathi khona nama drugs asewadla ke manje. Ngoba sekwazi namntshontshe yena umzali wakhe okade emdefendela. Ubedinwa phela uma wakhe before. Kodwa manje bese evuma ngoba seke wamgila naye. Yebo wamntshontshela. Bese entshontsha nje kubo kukhiyelwa yena ukuthi angangeni endlini. So mawumphakela ukudla ume nje usu-right-ke manje usifikile la egcekeni kwaqhubeka kwenzakalani? Hayi adle umfana adle bese ngifana nama-movie kubukwe kube right nje endlini. Umzala wami akavelile usekamelweni. Mina ngihleli naye umfana. Hayi bese sixoxa ngogel phela lo athandana naye wami. Hayi ke yangivulela isifuba umfana athi hayi yena uplanile ukuthi uzoyiyeka lento ayenzayo uzomthatha ugel.
angithi akazi vele ukuthi mina ngimfonela omunye umfana ugeli wami. So like bese ngiyavuma-ke nami ngilo hhayi ngivume ukuthi hhayi okay kuzoba kuhle ngimu-encourage nje ukuthi akashintshe. Mase umfana kuze kushone ilanga lapho ngithenga isikhathi sokuthi akushone ilanga phela. Oh, okay. Yeah. Yes. Kuthe kusuka ngibe ngiyi-WhatsApp-ana nomzala. Umzala ngimtshela ukuthi sekuzofika isikhathi sokuthi amthatha ahambe naye. Oh, kufanele bahambe bawu-2 wena ungekho. Oh, okay. Hhayi ngabona ukuthi no kuzoba nenkinga uma ehamba nomzala. Ngivele ngihambe bengithenge ama-sleeping pills. Ngihamba ngimthatha awu-2 nje ngiwafake edrinkini yakhe ngimnikeza aphuze. Aphuze mfana. Kuye ngekuya-ke adrage alala. Yebo kuya angibona encika kusofa hhayi ngibona ukuthi okay useyathamba ngibona selele. Bese ngibiza umzala wami ngithi hayi mzala-ke ozomthathe umzala wami mthathe amfake ebhuthini yemoto ahambe naye. Manje omakhelwane babona nje kufaka umuntu ebhuthini? Kwakuyisebusuku. Oh, kunyama manje. Bangekulula ukuthi kube khona ombonayo ngoba nakwami kubiyelwe nje akubonakali ngale egcekeni. So nje into engiyenzeka ngaphakathi egcekeni lami yakwami phela asihlale elokishini sihlale emakhaya. So umakhelwane vele ubuqama akekho eduze. Then wena wamgcina kade efake ebhuthini wahamba nomzala wakho? Yebo ngamgcina ehamba nomzala emfake ebhuthini. Manje-ke zafika kanjani iy'ndaba zokuthi akasekho emhlabeni, utholakale kuphi kanjani? Awubonanga mhlawumbe ukuthi umzala wakho khona into angase ayisho one day? No, umzala njengomuntu owumzala wami. Nowenzayo futhi lo msebenzi? Nowenzayo lo msebenzi. Ngiyamazi bengeke azayenze leyo nto. Bengeke azangidayisa. Ngoba namanje akazisho lutho. Manje umndeni-ke kwenzakalani uma bechaza bathi washona kanjani? Wagwazwa. Lokhu nje umfana washawa nangento ebuthundu ekhanda. Oh, okay. Yebo. Bona bachaza kanjalo indlela abazi ngayo. Yebo. Kwaze kwabuhlungu. Kodwa-ke ngiyazi ukuthi wangahlosile ukuthi uze umbulale wena bowuvikela indodakazi yakho. Yebo. Kuyena. Yebo. So manje indodakazi yakho uma isizwile ukuthi useshonile akasekho kumuntu wakho yena wayenjani-ke? Kwaba buhlungu phela kuyena ngoba umuntu wakhe abemthanda. Wakhala nje ngendlela akhala ngayo kwazi kwaba buhlungu nakumina. Nakumina kwase kubuhlungu sengiyisola nokuthi bengenzani. Ngoba ngempela indlela akhala ngayo hayi yazwela Nkosi yami. Yazwela enganeni yami. Isinesikhathi singana niyenzakale lento? Esina 5 years. Okay. So manje-ke undodakazi wakho usethandana nomuntu vele kodwa umthandela yena noma akulunganga futhi nakuyena? Hayi bathandana naye. Lo wasesontweni? Yebo wasesontweni. So u-right-ke manje? Ngi-right. So yini ekwenzile ukuthi namhlanje ufuna ukukhuluma iqiniso yini lekuphushayo kangaka uze umbuyisele emumva undodakazi okungenzeka ukuthi mhlawumbe usadlula kwayelapho? Njengabantu abakholwayo akulula ukuthi uhlale nento kanjengaphakathi uze uyofa. Mina sengimdala. So kufuneka ngikhulumile iqiniso enganeni yami. Ngikhiphe nje ungaphakathi kumina ngoba kuyangidla khona. Ngithi noma ngibabona sebe-happy ngoba ba-happy bona. Ngibone futhi ukuthi seze wakhohlwa. Nakhona njengoba ngiphumela obala ukuthi ngiyambona ukuthi okay sekumukelile ukuthi washona. Ngoba ngiyabona ukuthi bahlele kahle manje nalo. Anaye manje. Engangimkhethele yena mina. Sike sizameni ukumthola mhlambe ngeke athathe angeke athathele izinto phezulu I don't know kodwa nje asike simzame. Hayi ake sithembe. Kunjani sisi? Ngiyaphila nami ukhuluma noStufuza njengamandla from Blaqlife TV. Okay. Ngihleli nomala uthi ucela ukukhulumisana nawe. Cela umuphi udlebe umlalele. Yes.
Ngiyakhuluma. Sawubona ngani yami. Yebo manje njani? Ngiyaphila njani wena girl? Ngiyaphila. Yeah. Ngize la kwa Blaqlife TV Okay. ngoba nginendaba engifuna ukutshela yona. Indaba. Yebo. Okay ma. Uyamkhumbula uSibusiso lo othandana naye? Usibu wami. Yebo lo wakho. Oh okay yebo ngiyamkhumbula. Njoba wabona ukuthi wabuya e-university sesikutshela ukuthi ushonile. Yebo. Wabulawa abantu. Okay. Labantu ababembulele kwakuwumalume wakho wambulala. Umalume hlanganisa noSibu. Umalume wakho wayecelwe yimina ukuthi akangigudluzele uSibu ngoba manje uyangiphazamisa. Uphakamise nini uSibu manje ngobusibuka wami kungayona wakho? Nawe uyamazi njengani yami ukuthi wayehlupheke ngihlukumeza nami izokulanda phambi kwami ngimdala engekho nami into engizoyenza. Ma ungakusho lokho ukuthi awuphande ngiphume uSibu wangilandele ngaphandle ukuthi uzimbulale. Ngase ngishilo nje ngikhathele nje nami ingasekho into engizoyenza. Akukho engingakuzamanga ngikhuluma naye uSibu, ngikhulume naye ungekho ngenzela ukuthi unga-interfere-ishi kodwa yena waqhubeka nokuyenza lento ayiyenza eyayingihlukumeza mina. Wena ma ukhathala uzobulala umuntu kodwa uthi uyakholwa. Iliphi le Bhayibheli olifundayo mayelana nje ukuthi uzobulala umuntu? Nami ngani yami phela ayikho into engangingayenza. Ungixolele ndodazi yami. Uyazi ukuthi ngikuthanda kangakanani. Ngingenza noma yini ukuze ngikuvikele. Nami ngase ngenzela ukuba umzali. Ngoba akaze angenze lutho mina uSibu. Ngangenza nami ukuba umzali. Nami ngangenza ukuba umzali nje. Ngoba manje Ngiyabona kubizana lokho wenza cause wabulala ingane yomunye umama. Uthini uma kaSibungu ukuthi wena wabulala ingane yakho uzizwa kanjani? uma asibuka akazi. Kodwa njengamanje wena ungazwa kanjani ukuthuka ukhola ingane yakho ifile nje? Mangase kuthiwa usiphe umagcina wakho ufile ungathini? Ubulawa abantu. Kungabhlungu kona kodwa ke nami ngangazi ukuthi ngangikuvikela ngangenza okusemandleni nami ukuthi nawe uvikeleke ngoba ngangibona engazathi angizwa ngani Uvikela ngokungiphentshe inhliziyo. ngase ngisabela nempilo yakho nje indlela aye nobudlova ngakhona. Wayengakaze angenze lutho mawuSibu, wayengakaze angithinte nanokungithinta. Wena wakhothi kumbulala engithanda. Ngicela ukuthi ungixolele ngani yami kwenzeka okwenzeka kodwa ke ngiyaxolisa. Hayi angazi ngempela angazi. Ngiyacela ungixolele ngani yami. Ngisaba nokukubiza ngomanje ngamanje ngoba ngazi uzokwenzani okulandelayo. Usukwazi ukubulala wena kodwa uyakholwa. Njoba sengisho nje ngani yami ngicela ungixolele nami ayikho into engangingayenza futhi ngiyayisola ngesenzo engasenza. Ukube liyahlehliseka isikhathi ngabe nami ngiyasihlehlisa isikhathi ngibuyele emuva. Ngiyakuzwa Ntombi. Uzizwa kanjani uma esekutshela indaba ezikanjena? Ngiphethe kabi uma ngamtshela ngathi mawukuthi kanjani ngingaphuma ngisiyohlala ngaphandle mase ngihlale rest ngimbonele ngaphandle uSibu. Ngangingalwanga mina noma ngokuthi ngithandana noSibu. Sasingakaze nje silwe ngaleyo ndlela wayethi akamthandi kuphelele lapho. Angimncomi. Ngabafana abaright abasesontweni. Angimncomi uma ngesenzo sakhe ku-wrong but on the other hand uyacabanga ukuthi uma unememngaki ephindaphindekile esemhlabeni which means uyayazi impilo okudlula wena. So if kuwukuthi uthola indlela zokukuvikela noma ngabe kuthiwa zibhlungu kangakanani kodwa ayikho indlela ongase mhlambe noma uthi awubongi ngokuthi wakhipha isidumbu saSibu but ke ucabange nje nawe because nawe usazoba umzali ngelinye ilanga and usayothi mawusukhulile uhlale phansi ucabangisisa kahle ubone ukuthi uma ngazi ukuthi wangisiza mhlambe kwelinye iside angazi noma uzongizwa ngendlela engichaza ngakhona yini. Kodwa ayikho into eyenza ukuthi uzobulala umuntu. Yes, I do understand. Ngiyakuzwa ukuthini kodwa ukubulala uma lento ayenza it's inhuman. But ke
I do understand. Ngiyabonga futhi nanokuthi sisepage elilodwa. But ngiyacela-ke ngolunye usuku njengoba umaye sekwazile ukuphumela obala ukwazi ukuthola uxolo enhlizweni yakho. Ngiyazi angeke kuze kube ukucimeza ubheke kube into ezokwenzeka manje. Kodwa ngelinye ilanga nje ngiyacela umtholele uxolo enhlizweni yakho because nakho seze waphumela obala. Sekhathele ukuphila nemfihlo isikhathi eside kanje. Side kakhulu futhi lesikhathi aphile naso nalemfihlo angazi indaba ngangitshela. More than 5 years umama ambulala uSibu. Ngihleli mina ngikhalela umuntu ubhela uma ambulala yena la endlini uyangibuka ngiyakhala. Ngiyacela uma esebuyela lapha ekhaya nikwazi ukuthi nixoxisane. Siyabona. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho ma. Ngiyabonga. So, uzizwa kanjani ma? Usukhulumile-ke esazi naye ukuthi kwenzakalani noma kwenzakalani ngomuntu wakhe. Eyi, khona nginayo lelo relief encane. Kodwa okukhulu ukuthi ngizongibheka leyo ubani-ke namanje. Angeke kusabalula-ke manje. Ngeke kusabalula kakhulu-ke manje. Ngoba uyamuzwa nje ukuthi ubhoka kanjani-ke namanje. Akaphatheki kahle, akukuhle kakhulu. Bona vele akukho kuhle nami ngabe kungiphethe kabi kodwa-ke kunzima nakumina-ke manje. But ngiya-understand njengoba echaza nje ukuthi hhayi ukuthi ungamvikela ngokuthi ubulale umuntu. I do understand and angikuncomi nami ngesenzo. Kodwa yazi abazali ziningi izinto abasivikela kuzona singabantwana esingayiboni sife emoyeni ukuthi hayibo why engicabangela so ngikhohle ukuthi nami ngiyoke ngibe umzali ngelinye ilanga. Ngazi ukuthi abantwana bami bethatha le ndlela le because isiphetho ngisuke ngazi ukuthi kuzophelelaphi. So angazi ukuthi ungamthoba kanjani amanxeba enhlizweni nje angazi ubuplani ukuthini kwenzekeleni phakathi kwenu nobawu2. Bengithi phela sokuthelelana amanzi kodwa ngizomnikeza-ke isikhathi sokuthi ahile naye ngaphakathi kuyena ngoba ngokuhamba kwesikhathi yena uzoxola. Ngiyamazi uzalwa yimina indodazi yami le asikaze Yazwakala kodwa ukuthi uyamthanda kakhulu. Ngimthanda kakhulu kabi. Ngimthanda kakhulu kabi nawe uyakwazi lokho. Asithembe kodwa ukuthi nizokwazi ukuxoxisana uma usufikile ekhaya. Yebo ngithemba kanjalo nawe. Ngiyabonga kakhulu usivakashele kuhlelo lethu. Okay nami ngiyabonga kakhulu. So nazibonela-ke nambukeli lapha ekhaya ukuthi uma uthulile uyolokhu uhlezi ubulawe imfihlo eyodwa. Into obukade ungayikhuluma mhlawumbe idlule kodwa noma ngabe kuthiwa ayidluli kalula kodwa at least ukukhuluma akubulali muntu. So this show is sponsored by Escalate Products. Ngiyacela ukuthi ungabe usucisha yonke into uma uqeda ukubuka lezi imfihlo lezi ulindele ivideo ezokuchazela kabanzi ngalesimo sijele ukuthi ngakusiza kuphi kanjani izobe nama contacts ozokhona ukuthi wathinte mekuthi ufuna ukuxhumana nomnikazi wayo mekuthi ufuna ukuyithola kodwa le i-product esiza kakhulu. Now uma ufuna ukuthi sik-advertisele umsebenzi wakho ungawuletha ikhona number singayishare lapha escreenini uxhumane nathi uma uthi nawe uneyimfihlo ofisa ukuyikhipha ungaxhumana nathi kuleyo number loyibonela lapha. Ngiyanithanda kakhulu. Bye.